Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Home Affairs mtanami indaba zasekhaya. This is Angisakufuni. In English they say it's over. It's all about ama relationships bafethu, umuntu othandana naye, and ngizama ukuthi ngikuchushise ngikhiphe kulezo inkinga okuzona. My name is King Ginger, intwana nje yase King Indlovu bafethu eyayinephupho elikhulu lokuthi ibe usaziwayo on television. What I did was to buy myself a camera ne mic, ngasuke emakhaya ngebhasi ngeze King Indlovu, ngasuke King Indlovu ngeze eGoli ukuthi nginisize nikwazi ukuhlukana uma ukuthi nikuma relationships angekho right. Umlomo ongathethi manga, I'm here for the truth, nothing but the truth. Oh help me God, asibahlukanise. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But manje umabuyo bampoluyo hlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, what made you go to kule show da wekungikhuleke ngakhona ngathi mangiqala iculo ngathi te amo, you know you my te amo, you know you my te amo. Kwayishola uRihanna ecula leli iculo lakhe lithi te amo, wayesho umfana wala eSoweto okwakuthiwa te amo ngoba embona ukuthi uneyinkinga uhlushwa umuntu wesimami. Let me welcome uThiyamo bafethu asixoxeleni ukuthi kwenzakalani nge-relationship yakhe. Yazi le ngoma ethi Thiya, wayeyiculela wena uRihanna? Asazi. Uyaphila mfowethu? Nganingi ningoThiyamo? Yebo. Uyaphila mfowethu? Angiyaphila njani? So ngiyaphila noma uThiyamo noma uThiyamo ubani? Thiyamo. Yebo. Mfowethu, khamba kahle? Akhamba kahle. Ukwenzani umjolo? Eish. Angazi ukuthi ngibeke kanjani indaba leyo. Ibeke. Shukuthi 6 months ago ngihlangane nale ntombazana leyo. Sure. Igama lakho uZodwa, yabo. So ngihlangane nayo shukuthi bekusebusuku like bekuyibash somewhere, yabo. So manje kuyenzakala ukuthi akumnandi ngihleli nabangani bami. Class nibidlile. Yeah, sibidlile yabo. Awuyaza, uyangi-approach mina, yabo. Ngam-approacha uyangishela, yabo. Ngabe sengithatheka nami ngiyambona ukuthi hayi igadi gijima mfethu kusebusuku. Yeah, yabo. So manje yaqala lapho into yethu ke. Siqale sisibonda, yabona i-relationship yethu yaba strong. Manje ngokuya kwesikhathi abangani bami bangitshela ukuthi hayi ndoda lo muntu lo uyenza budlapha, yabo. Bengingabalaleli because of like nyaza abanye abantu banomoya, yabo. Manje bengabanaki ngisho ukuthi hayi lo muntu wami angeke aze ngenze lutho, siyathandana mina, yabo. Ngoba vele yena umuntu onemali, yabo. Umuntu oyiphantelayo. Yeah, umuntu onemali yakhe, yabo. Manje like kwaba ukuthi there was this day where umngani wami waza kimi wangitshengisa sex tape anomunye umuntu, yabo. Ngiyabona ukuthi like uye lo, like ngibone yonke. Ushawa umjida wakho? Cha. Oh, isekthe yemuntu wakho nomunye umuntu ongamazi. Umuntu engamazi. Ngoba vele yena umuntu ukuthi uhamba ebusuku. Nami ngihamba ebusuku maka kodwa hayi every time. Yabo. Yeah, manje like wangitshengisa sex tape. Manje after that day ngilibele ngizibamba, yabo. Like ngilibele ngifuna ucabanga ukuthi kuyenzakalani la, yabo. Manje angiphathanga kahle lento le, manje ngiyabona ukuthi khona manje I just can't hold it anymore. Ngcono ngize la kuwe ngithi. Sure. So utham ufuna ukumtshela ukuthi awusamfuni? Ngisamfuni mfethu. So uthema uyibona le sex tape iyakuzwisa kanjani and kuwena kuthini kuwena njengoba usubona ukuthi lo muntu lo nodila naye umuntu futhi uphinde enze budlapha kanjena mfethu?
lo muntu lona like ithema ngiyibona le sex tape le like bengabelieve because of umuntu onjalo angimazi umuntu onjalo yabo kodwa umuntu onjani kumuntu nje ongihloniphayo okay sometimes nokungicontrola but yena uyangihlonipha ngitshengisa inhlonipho nanoma siphambi kwamajita akayenzi nje ubulima yabo nani manje like njengoba yenze lento le ngiziboni ngilapha so awuthi sinilethile nobabili wena nomuntu wakho ngebhasi wamtshela ukuthi wena uze kwi-interview and she's not away so umucabanga yena njengoba uzomtshela manje ukuthi awusamfuni uzoyithatha kanjani yena leyo nto yo hayi yabo lapho angazi angazi ngempela uke wazama ukumtshela before cha bungazi uzama yebo okay nginama options awu-2 mfethu it's either njengoba senilande nobabili kasi nila it's either mawuqeda ukumtshela ukuthi awusamfuni sizonibuyisela noyi2 ngebhasi kasi or sigaye umamazi mawuqeda ukumlahla nje la umtshela ukuthi awusamfuni simgaye 50 rand agibele itaxi ayeBree from eBree agibela yekasi anisahlangana i-right option 2 yebo okay mfethu so mfethu ngifisa ukwazi kwena uma efika la uma isister masimehlise ebhasini yini ofuna ukumtshela yona ngifuna ukumtshela the way angizwe ubuhlungu ngakhona the way nanokuthi awusamfuni ngisamfuni so qhubeka ufuna ukumtshela ukuthini yeah ngifuna ukumtshela the way ngifuna ngakhona because of lento angenza yona futhi the worst part ukuthi une-sex tape i-sex tape sex tape is too much mfethu yokuhlanganisa namarazi yokuhlanganisa namajita yokuhlanganisa nabantu and wena who are you ukuthi usunga-challenge umuntu one-sex tape eish how many minutes ngikhumbula kwami it was 4 minutes 4 yebo bayamququda mfethu yawazi 4 minutes mude kanjani kubantu umuntu erekhodwa yenzeka lento akuwona part 1 nje lena 4 minutes mhlawumbe khona no part 2 ena 10 minutes mhlawumbe khona part 4 ena 40 minutes asazi angazi kuzomela sichazele nanokuthi aphi la mixtape amanye awuyiphathanga wena mixtape leyo ikhona ngiphethe hayi uzongibonisa masiqeda ngeshow mase sikhambise lokushini yebo ngoba akufanele sidlale noma sibuke phambi kwama viewers because ngiyacabanga ukuthi sensitive yabona yebo so ithi ngimlande manje khona uzokwazi ukuthi umtshele mfethu the way okwatisa ngakhona welcome sondela mfethu my brother uthe lo simgibeza itaxi so ngicela udilize lo ebhasini lasekhaya azo ezela anikwe into zakhe aqede lapha jeze emese yagoduka iBree mlindile umashela lapho uthi angisheshe namhlanje ufuna ilodi igcwale ngishaya kwiquantum lapha neBree shonele ekasi ungawari usho mfethu ngalento ngisho so nisumtholile nomunye umuntu mfethu ngoba lento phela usunenyanga wayibona le mixtape and should vele umqondo wakho usungasafunction grand ola lo ngibusumtholile nomunye umuntu cha ngisazama ukuheala ngiyiprocess yokuheala kuyo yonke le show so akazwanzima mfethu sanibona unjani yebo siswami shap siswami ngihleli nomuntu wakho lana and lokho uyasichazela the way enithandana kamnandi ngakhona another way omphethe kahle ngakhona and siyabonga ukuthi ugcina ukwazile ukuthi nize naye lana umphelezele so wena siswami ngathi yini oyithandayo ngomuntu wakho yo baby ngimthanda ngayo yonke into yazi like everything he's such a romantic guy mara yo my life senzani la hayi uzokuchazela ubesachaza nanokuthi wena umuntu onecare umuntu okwaziyo ukuthi umeshoda ngezinto umprovide so when siswami kule relationship ungathi ubonani do you see future and yini into ofisa ukuthi nilungise and go forward with it I think maybe focus nje thola umsebenzi mfethu mina no baby sebenza siyekele izinto zokuhamba so jive matlapini things like that masingasebenza everything can be better uyamthanda kanjani baby uyamthanda ngiyamthanda kakhulu shema okay konje ubani igama sisi uzodwa zodwa uthi sethu khona into afuna ukutshela yona ngizocela nje ukuthi umlalele mfowethu sacela ubhodla ngitshela zodwa yes baby shoma ngibizela khona into engifuna ukuyibhodla nibele ngibambile sonke lesikhathi and siyasinda man angiphathi kahle hayibo kanjani baby wayibonga khulumi
No, uyakhuluma manje ngicela umyeke. Before ngibhoda ngokubuza something. Ngiwani kuwe? Yes love, uyiwani? What do you mean? Awungithembi? Chaza ukuthi awungithembi phela. Lento oyishoyo manje ukuthi awungithembi wena. Ukubuza kokugcina futhi. Buza. Ngiwani na kuwe? Ngiyakutshela nje na ukuthi ngiwani kuwe. Chaza ukuthini? Okay. Uchaza ukuthi ujola nabafana abangaki? Hayibo, abayingakhi awungithembi yini wena? Hawu sister akuliwa. No, awungithembi. Awufani ukuthi awungithembi phela. Awungithembi wena nje. Hawu sister kanti yini manje? Ha-ana, kucala ubize wena ukuthi uze la. Wayekubizile. Sister kanti yini manje? Awuze nendaba wena. Uthi kwenzakalani? Yabo, qalile ngokugaslight. Uthi kwenzakalani? Hayibo. Ngapha ilanga liyachisa phela. Liyachisa ilanga. Phansi komthunzi nje. Liyachisa. Kumele kunezinto kumele ngiyozenza my love. Mfethu ngicela umtshele mfethu ngicela ulinde sister akutshele ke. Hayibo. Relax. Hawu. Isikhathi thula. Hayi why wena futhi? Why wena? Why? Namabrela akho Nkosi yami. Awuzibambe khuluma wena. Beka ngiyakho ngithi masihlangana. Sister awungena ukuthi ungamisela isikhathi yabona manje sengiyabhoyila ngiyabila ke manje. Ngiyabila wena. Khuluma. Yes, khuluma. Khuluma otherwise ngizonishiya khona la ngihambe phela mina. Okay. Singikhuluma. Khuluma nje yami. Khona umuntu ongiphe i-sex tape yakho. Nomunye umjida. Yeah. Sex tape yiphi yona? Sister. Yiphi yona? Lega 4 minutes le abakhalisa kuyo kakhulu. 4 minutes? Yeah. Hayi ngiyikhumbuli mina ngazilutho. Awuyikhumbuli kanjani? Uyayazi shuthi unama sex tape amaningi shuthi mangakanti ama sex tape nawo. Sister, nginale yami naye. Eyiphi yona yena khuluma naye? Nina ne sex tape nani? Eyiphi okhuluma naye? Masibhorekile siyayenza ama sex tapes. Mara. Eyiphi yona? No, ngicela ukuthi wena una sex tape. So wena siswami shuthi wonke umuntu ohamba ujola naye noma wonke umuntu ojola naye wena ne sex tape naye. No, it depends nokuthi umuntu okhona umuntu onjani phela. It depends. Ngiyangivele ngenza i-sex tape nomuntu nje oqhubukele. Yona leyo ke uyitholileke ende uyibonile mtshele mfethu cela uqhubeke mfethu qhubeka umtshele. Ngizophendula. Nginazi impendulo zakho ke namhlanje. Uzoyizwa into kade kudala ufuna ukuyizwa. Uzoyizwa khona namhlanje. Una sex tape yomunye umjida then uzongitshela ukuthi khulumela kanje. So wena uhlukumezwa yini kuleyo sex tape? Yini ekudlayo nje lapha ungicela awungichazele yini ekudlayo? Ukubona wena udliwa omunye umfana udliwa evidweni ukhala. Yinto ekstressayo leyo? Yeah, akasakufuni for that. Akasangifuni? Awuyangijwayela lo mfana? Ngani? Awuyangijwayela yabo wena? Uyangijwayela yabo le sex tape okhuluma ngayo ke manje. Ngizokutshela ke. Yakhumbula lamakhavele engahamba ngayokuthengela wona. Yawakhumbula? Imali yaphuma kuyo le sex tape. Uyakhohlwa ukuthi wena usebenza ondla yimina futhi. So ubizela ukuthi azongitshela ukuthi awusangifuni. Mtshele lokho mtshele. Buka asafuni mina. Angeke. Thina namakhavela ngemali amasende. Anyeke. Yabona leyo mali yami ihlanze mfana uyibeke la. Angeke ukubone lo. Ihlanze ubuyisa nesobho lama. Engithi wena uyakhala ngama sex tape. Uyisa nomsoco wami phela. Wena sister wena uthengela lo mfana le amakhavela ngemali yamasende. Akasebenzi nje na. Akasebenzi mina bokumele ngenzeni. Ngokubonisa ukuthi ngiyamthanda. Wena sister uyajwayela. Ngimjwayeli. Wena wayengakhuluma ngale zakho zamagogo labo busy nabo kanti. Uletha mina ezakho zabamagogo. Una evidence. Ngina evidence. It's just that angiphethe ifoni yami. Angiphethe ifoni yami. Angithi ngithatha estradini ngijahile. I-sex tape kodwa yena uyiphethe. Mfana mina nawe ngeke sihlukaniswa ukufa. Ngicela ungilalele. Okay fine. Usukhulumile kwakho. Mtshele. Mina ngicabanga ukuthi uyangithanda. Yeah. Ngicabanga ukuthi ethwa bekuhlonipha futhi. Kanti bengakuthandi. Konke lokho engikwenzele kona ngikwenzeleni. Ngani nge-sex tape? Ngizama ukumuhle nje namhlanje ingenxa yami. Wena sister wena sijwayela wena. Hayi wena ungazothi ngiyanijwayela. Ungazothi ngiyanijwayela wena. Afuna ukuthi ngikhulume. Awukhiphe lama spikes akho ngibone kahle. Mlinda khuluma. Ngikhulumeni wena umosha imizi yabantu wena. Welcome. Uyayimosha imizi yabantu wena. Welcome. Yabona wena uyayimosha imizi yabantu. Wena baby mina nawe ngiyeke sihlukanisa abantu. Angikufuni. It's ngitshele wena sister. Ngizangibona namhlanje. Hayi ufuna ukubona vele namhlanje. Nizangibona ukuthi ngihlanya ngize ngifinyelele phela ngakutshela. Plus ugqoke namateki. Ngakutshela ukuthi mina nawe sihlukaniswa ukufa. Ikamera lapho simbone kahle my sister. Lalela seswami into esizwana welcome. Lo ngiyabona ukuthi ngeke siqede kahle. Umfolo usenkingeni kule relationship. Seswami sokunika u50 njengamanje mnike mfethu sokunika u50 yogibela lapha ne taxi. Angigibeli my love. Baby mnike. Baby ngihamba nawe. Ungabizi welcome baby wena. Hayibo. Shona welcome wena. Hayi baby asahambe baby. Uyabona umuntu shona welcome wena. Baby asahambe. Angisahambe. Angifuni imali yakho.
Woza wena mfana. Hawu. Awuthi ayikho lento. Ayikho lento samncane kabi ukuthi uzoba kwi relationship ukuthi uhlukumezeke kanje. Tsek wena. Woza wena. Futsek wena. Woza mfethu woza. Welcome mthathe mfethu mthathe umgibeza itaxi lo. Mpresele phansi mfethu. Mshaye welcome. Welcome mshaye mfethu. Mshaye. Uzothini makho? Kuzothiwani kini? Hayi ndoda hayi. Kuzothiwani? Uyayibona ukuthi wenzeni? Awungihlazekile. Yabona lento khamba uqoqa lonke lolu vucu ohlangana nalo kuba tavern. Uthe wena lo muntu decent, uthe lo njengoba egqoka isikhinde esipink nje. Udecent lo muntu? Bengazothi uhlanya kanje mina. Hayi, uzolimala. Uyibonile i-sex tape? Ungakhohlwa njalo kufanele ungisharele leyo sex tape or ufike uyisendele lapho lokhuzana because sifuna ukuyibona mfethu. Kubalekile nase showini ukuthi yabona. But uzizwa unjani njengoba usuhlukene naye? Hayi mina singright manje. Alright ne? Hayi singright. Nanoma kubhlungu kodwa busamthanda ne? Sobona phambili ya. Lolulaka lolu. Umncane uzofuya ulidayanga. Usasemncane kabi nemfethu umuhle. Udeserve abantu abancane abahle abafana nawe. Ingane mfethu ijambu ushayina ngale shanti yabiza le bhathi qo la eSouth Africa umuntu ofaka le duku le uyedwa uCasper Nyovest. So come on mfethu uzoyithola ingane ezincane eyisafresh egijinyelwa igazi hayi lezi alikwazi yazo. Yeah hamba emotweni welcome mthatha umfake emotweni mfethu mfakene emotweni simgodukise. For the first time in this entire show bafethu seliqalula kolingaka but King Ginger Cream Dela Cream intana seking indlovu it's in drive mfana ngisimphinisele lokushini sikwazi ukuthi siqondise izinto ziyakhala mangithi kunina ziyakhala iHome Affairs le ila ngikhipha khona ama ID ila ngideclare khona ama passport ila ngideclare khona ama visa iHome Affairs yothando lena King Ginger Cream Dela Cream angedwa ke bafethu kule show nginabantu abaningi mfethu abangisiza I just want to say thank you to Mr Chris behind the camera is the best thank you to Mr Welcome Dlamini he's the best. Thank you to our best driver, Mr. Eric. He is the best bafethu. It's King Ginger TV. Siyabonga kakhulu Mzansi ngokuthi ni support njalo. Your comments means a lot on these shows because sihlale sinibona ukuthi niya engage nathi. Senzanda Mzansi. Chris, do the right thing. Take me straight home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream Dela Cream. That's manje umabuyo bambolungu class. Welcome to Angisaku Funi. On this show is where I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the inkinga usekhathele yisena